ukuthi yazi abantwana bakwazi ukuhlonipha abantu abadala. Ayikholini ngiyakubonga shehu. Ayikholini yahlonipha abazalwane. Uthi ku-voice note usendele i-voice note. Uthi mama umthimunye besicela kusasa usenzele inkonzo yokumotivate. Uthi sibone ukuthi first week yethu ngiqalwa abantu abadala. Lokhu kuhlonipha abazalwane. Azama laba ngathiba experience. Yazi ukuthi why asho njalo? Ufuna ukubona ukuthi abantu abadala benzani. Masiqale singena thina. Sibabona abantu abadala ukuthi bahambile. Uthi nje uthi ngicela ukuthiwa abantu abadala namhlanje. Ungabi karakhelile baba. Sengenile bazalwane izibongo lezo. Ungena nje. Ungena nje bazalwane. Ayisinkulu bazalwane. Hey bazalwane kunabantu esibazula elokishini. Bahambile baba about. Ungena. Bahambile emhlaleni. Bahambile ekhaya kushoniwe. Nakhona ubaba uhlatshwayo uhambile emhlabeni. Bahlatshwa bekaziwa se-alliance. Yes. Bekaziwa babhlatshwayo. Hayi nathi sikesabiza ngelinye intanga kamamini sikesabiza. Sathi babhlatshwa ekhaya kuso. Hey, wahlala phansi nathi nabomamlina. Ngisho mina ungakhelwane wami. Hey bazalwane kuhamba bathi thina sinomusa. Hayi nawo umusa ongaka. Hey awakho batheza ukugidona. Hamba ngalamandla. Bazalwane sambeni ngalamandla esinikwe wona. Masingahambi sofuna extra. La unikezwe wona. Hamba ngawo ngo-2026. Hamba ngawo 2026 bazalwane. Hamba ngawo 2026. Ngoba wayefuna amanye. Namanye bazalwane kuba nzima kakhulu. Ngoba ukuthi nangiyowathelela ipetrol. Mara la ona ukhulukhulu okunikeze wona wahamba ngawo. Hayi bazalwane. So hamba impilo bazalwane. Manje bazalwane ngicela ukuthi sifundeni lapha kuLuka 4. Sizoqala ku-3. Luka 4. Sizoqala kuLuka usemba kuMateyu bazalwane. uMateyu usuka uLuka. Mateyu bese kuba uLuka. Amen. Luka 4 sizoqala ku-3. Sifunda uLuka 4. Siqala ku-3 isihloko sithi ukulingwa kukaJesu. Ngiyakholisa uMarko. Ngiyakholisa uMarko 4 siqala ku-3. Ngiyakholisa sithanda. Yeah, Marco 4:3. Sasa-ke lo bazalwane. Ngibona ngathi kanti Okay, sikuMarko 4:3 isihloko sithi umfanekiso womhlwanyeli nowembewu ezimilelayo nowesinaphi, ne? Is that right? Okay, verse 3. yebo. Lalelani, bhekani, waphuma umhlwanyeli ukuyohlwanyela. Kwathi ekuhlwanyeleni kwakhe, enye imbewu yawela ngasendleleni. Kwafika izinyoni zayidla zayiqeda. Enye yawela edwaleni, lapho yayingenamhlabathi omningi. Khona yamila masinyane ngokuba ingenamhlabathi ojulileyo. Kwathi ukuba liphume ilanga, yahamuka, nangokuba ingenampande yabuna. Enye yawela emeveni, ameva akhula, ayiminyanisa, ayaze yathela izithelo. Enye yawela emhlabathini omuhle, yahluma, yakhula, yathela izithelo,
yaveza ngamashumi amathathu nangamashumi ayisithupha nangekhulu. Wayesethi onezindlebe zokuzwa makezwe. Lapho esengasesitha ababenaye kanye nabayishumi nambili bambuza ngale mifanekiso, wathi kubo, nina niphiwe imfihlakalo yombuso kaNkulunkulu, kodwa abangaphandle benzelwa konke lemifanekiso. Amen. Amen bazalwane. Verse 3 uthi lalelani. Uthi bhekani. Yabona walalela bazalwane wangabheki. Udinga ukulalela. Leso verse 3 wayisitshiwo. Ubheke ukuthi izinto zabanjani. Lalela ubheke. Kubalulekile bazalwane. Ngoba ukulalela yazilela kubana kunjani. Walalela wangenzi kufanele utolalela. Awona nganetha ngisho. Yeah, mara walalela wa-actor. Walalela wa-actor. Nayi uNkulunkulu into ayifunayo bazalwane. Wena ungathi hayi izilokho bazalwane ayikhona lisho yayeliwe. Wenzeni wena? Angithi isho yayeliwe. U-actor wenzani? You need the action. 2026 need the action. Mohleli bazalwane. Uthema uthi 2026 wena usitshela ukuthi what you want to do eGPM. Yona yakho i-action yakho yiphi eGPM. Nazi izinto bazalwane zibekiwe la. Enye yawela kuphi emhlabathini? Lapha ngasenkukhwini. Bantu bothenge inkukhu bayishayise yaphela yaboneka. Yanyamalala zange sabonakala. Kwaba khona yesi2. Yawela emeveni bazalwane. Yakhula. Yathi mayithi ameva aba strong. Ayiminyanisa. Yaminyana. Bazalwane kunabantu abakhulela ebandleni enkonzweni. Bayazi izinto enkosi baba be strong. Mara abantu bangakhula kuya ngokuthi bahlangana nabo bayo. Kube khona ameva abaminyezelayo, abadominatayo. Abaminyezela angasaphuma ukuphuma bazalwane. Kunabo baba kunabo mama abathe makalaphi makasahamulile. Athi makayidubula ingoma ayidubule njengawe enkosi. Khona lo uyaphila. Inkinga yakhe ameva. Aminyezele. Yazi uminyezelekile. Manje into kaNkulunkulu ikhona. Into kaNkulunkulu njani ikhona. Enye imbewu yawela kuphi? Emhlabathini ovunjile. Yathela bazalwane. 2026. Sikhethele wena ukuthi ufuna ukuba yiphi imbewu. Yeah, ungalindi wamasuluku ungalindi babhadebe ungalindi uba wena sitshela ukuthi bazalwane mara basingenza so. Bazalwane basingenza so. Awuyibhephe. Uyahluma. Elvis. Ungathi uyafika. Ufikile ezulwini enkosini. Sitshela ukuthi bazalwane basingenza so. Ukhona